Guys, niyambona umuntu owafika nesisho lesisithi ukuhamba kuzala indoni. Hayi guys, wayesebonile bafethu. So guys, ngelanga liyana ke. Uma lina ngelinye ilanga ke ngigqoke ke comfortably. Kufanele ngihambe guys. Ngigqoke guys comfortably nje yabo nje ngibe warm guys. Uma sekufike icathweni ngicanga ukuthi okay uma ngigqoka iteki izongibangela inkinga ngoba lina kanje phandle lizothi emvuleni mfa kanti mina ngifuna icatho ezosheshe zome. Guys ngithatha ama-quantum ngigqoka ama-quantum. Hayi guys ngiphume ne-umbrella ngihambe. Uma ngifika guys estopini ngime 10 minutes tekisi dololo. 20 minutes tekisi dololo. Guys lapho kudlula ama-truck nawe yazi uma kudlula i-truck umile emgwaqeni ukuthi likwenzani guys. Hayibo bafethu ngiyagodola ngivevezelisa okwekati bafethu. Like hayibo guys. Hayi guys kuthiwa makusuka lapho guys I think kwasekuphela 30 minutes ngimile estopini. Koqhamuka imoto esilver grey. Ayi imoto ke enalo mbala guys kithi bane sithunzana ngiphansi kuma ngathi liyana awe guys qhamuka imoto esilver grey Fortuna guys ifike imeduze kwami. Ubhuti ehlise iwind. Angibuza ukuthi ngiyaphi. Ngithi mina ngiye town. Athi hayi okay ngena. Ngithi ngempela bhuti cause I'm like i-umbrella le guys and imanzi ungene emotweni yomuntu guys umanzi akusona amahlona amancane lawo. Ngithi na ngempela bhuti esehengena. Uma ngithi ngiyafika eBack City guys izinto like khona izinto ezikumasisi zo-occupyile. Ayi ngigcine guys ngena ngaphambili. Uma ngena ngaphambili ngithanda manje isivane isicapha guys. Yabo inwele lezi la emgogodlini. Neyila emhlanje zama zathi thwi zathi mpo. Hayibo guys phandle liyanetha ayinto okudlala. Hayi ke guys angithi baziseke lonto leyo ngokubingelela ubhuti sabona ubhuti njani singiyaphela nami. Hayi guys ngithatha ifoni yami bhalela uma i-text. Ngitext umana ke manje. Ngithi dear mama wami othandekayo. Qala nje kwami incwadi ngiyibhale kanjalo. Ngithi dear mama wami othandekayo. Mama izulu liyana amatekisi awekho so ngithole ulift from imoto esilver grey iFortuna inumber plate ngimbhalele ngithi driver ubhuti kade ngiyisend imessage. Hayi ke athi ubhuti uyapi angibuze like abona indlela engangigqoke ngayo ethi kahle uyapi. Ngithi mina no etown ngizodlula kancane khona indawo engiyakuyona. Athi ayi okay guys sihamba ibangana nobhuti. Uma sihamba ibangana guys nobhuti ubhuti aqale manje athi ngiyaxolisa. I'm like ubhuti yini akaxoselayo cause imina fanele ngabe ngiyaxolisa. Imina umuntu ongene ne-umbrella emanzi emotweni yakhe. Aqhubeke ubhuti athi ngiyazi ukuthi ihlalo sakho. Angazi bafethu angazi noma ingqondoni bafethu ingqondo guys ingqondo. Immediately ngezwa into imuva ngaphansi kwehlalo ngithi uNkulunkulu where are you? Where am I? Ngiphila. Inhliziyo yami guys yaphenduka ugugu same time. Kwakugugu. Yayisicula ngisho namagugu amagugu. Hayibo guys amapiano ayedlala la. Amapiano bafethu amapiano. Yabo guys imbambo zami zazi u-DJ. Zi-DJ amapiano ayinhliziyo yami. Athi ubhuti ngemumva nje uyabona ukuthi kunempahla ezihleli. So ubengeke ezekwazi ukuhlala ngemumva. Kodwa ngiyaxolisa. Bengeke ngize ngikwazi ukushiya umunye umntwana enetha. Hawe ma bafethu. Inhliziyo yami guys yayifila engathi ingavula imbambo zami. Ibaleke ingishiye ngedwa. Hayibo guys yalazi uvalo guys ulizwe ngisho uyithinta kanje ulizwe uvalo ngaphandle guys ngithe thule intokazi thule ithedu. Athi ubhuti ayi sisi ungakhathazeki angeke aze akwenze lutho. Emqondweni ngithi ubani lo ongeke azangenze lutho? Who is she or he? Who? Cause guys
ziningi kakhulu izinto kulomhlaba ubhuti akangayi addressa. Ziningi kakhulu izinto engabe ukhuluma nazo. Ziningi nezinto guys eyisemqondweni wami ukuthi kaze ubhuti ukhuluma nani between zonke lezi zinto lezi. Ngaphandle guys. Hayi khuleka nje bhuti as long as uneshow ukuthi angeke azangenze lutho, ethi angeke kwenze lutho. Lapho guys ngibuka ihandle yesicapha yokuvula isicapha. Shuthi ubhuti agcine inothisa lento le yokuthi ngibuke ngesicapha. Athi masisi ufuna ukuphuma imoto ihamba yini? Ngithe engqondweni yes I wanna ngifuna khona ngaphandle ngithi ayibo. Ngakwenza kanjani lokho bhuti ngoba ngiyazi ukuthi mase kuthiwa ngiyaphuma la angeke ngize ngisurvive. Athi uqinisile ke ngalokho khona angeke uze usurvive. Engqondweni ngithi kazini ngizingisurvive noma izinto zakho lezi ezizongidla or what. Aseyangibuza ke athi yini ekwenza ukuthi angeke uze usurvive? I'm curious. Ngithi mina bhuti liyani izulu. Of course imoto nje ingabona isingishayisile ngemuva ukuthi igxoba umuntu. I like angikwazi nje ukwenza i-risk kangako anje angikwazi. Ethi hayi yabona ngithi ya hayi guys ngithule inhliziyo yami bafethu hayi guys sifike ke etown. Uma sifika etown guys ubhuti adlule ngilibuka etown ngithi Nkosi kazibe ngiphaphelani ngisho ukuthi ngiyapi cause njenga manje ngabe ngiyehla la ngabe inhliziyo yami ingcono. Hayi guys hambeki hayi bhuti asondela la engithe ngiyakhona guys. Hayi afike egateini bese sizofika egateini guys ngikhipha imali ke esikhwameni. Ngithi mina ngiyabonga bhuti. Ethi hayi sisamsilona itekisi mina ungayithatha nje leyo mali uhambe uyoyithengela kumnandi. Ngiyabonga mina. Ngithi hayi okay ngiyabonga bhuti. Ngithatha imali yami ngiyishove ngiyibuyisele esikhwameni. Uma ngithi ngiyavula icapha silokhiwe ngengqondo ngithi bengenze ngisurvive ngempela kube ngizamile ukuphuma imoto ehamba. Ngithi ngibuyele ngakuyena ngijikela ngakuyena ngithi nabhuti imoto icapha ilokhiwe. Ethi unxisi ayi unlock angivalelise ngimvalelise ngivala isicapha imoto ihambe. That's where I realized guys ukuthi amadolo ami were shaking. Kwakuyitatazela baba fethu kwakuyikwasa phela no sekuyihaba lelo but nje guys hayibo ngaze ngabambelela ngento ngabona ukuthi no guys I am weak. Yabona la ngabona ukuthi no